Ah, masibingelele masibingelele ngabhumba amanye umhlaba obingelelayo usithole phansi la eMnambithi, umfana nje omncane ojule ngapha emakhambini okwelapha. Ngithi angibingelele bese ke ngiqopha le video ngenhloso yenkonzo ekade ngifisa ukuyenza kulo December, njengoba nje kuzoba uDecember lapho khona sisuke sizolekelela ekutheni ukuthi makushaya nje kuJanuary wonke umuntu abe sesimeni sokuthi imali unayo, izinto nje zilula, ngoba siyaye sibuye isikhathi esiningi abantu abaningi bangena ey'kweletini makuwo January, bangena ey'kweletini ngesizathu sokuthi imali isuke isiphelile ingekho. But asikho-ke lapho inkonzo le esobe engifisa ukuthi ngiyenze. Ngifisa ukwenza inkonzo lapho khona kuzobe kuvuleleke wonke umuntu, uyisayoni, uyini uyini, umpostoli, u-alhanyani, uyini, konke konke, nkosi yami, izobe ivulelekile le nkonzo esizobe siyenza. Ayikhethi nje bala lamuntu, lapho khona engizobe ngihlola khona mahhala ngqo, mina ngizobe ngihlola mahhala, then ke bese sizama futhi ukuthi emveni kokuhlola bese ke sesiya lapha, sizobe nje silapha ngamanani aphansi kakhulu, ngoba imanani sobe silapha ngawo sibeqala nje ku-2000. Hayibo, ngiyaxolisa nkosi, amazobe eqala ku-R200, neqala ku-R200 aze ayogcina ku-2000 kuphela. Aseqi kulapho, aseqi lapho, qala nje ku-200, isho ukuthi nasi 200, 500, 1000, 1500, siyagcina ku-2000, lapho khona esobe sikwazi ukuthi uma ngabe mhlawumbe unezitha, unani unani, awuthandeki, namathunzi amnyama, unani unani, sikwazi ukuthi sikusizeke lapho. Asisho ukuthi uma wabe ungenamali ungezi, woza woza, noma kuthiwa unamali woza, kodwa abangicabanga ukho umuntu ongahlula ngisho R200, ngoba lapho sobe siphethe ngisho ama-products athile esobe siwakhipha sinikeza abantu, bese uyakhanyisa mhlambe ngalowo 200, ngalowo 500, kushiyana ekuthenini uthathe yiphi yona product. So ngizozama ukuthi uma sengihlele kahle bese ngikhipha usuku, noma ngizokhipha usuku ngikhiphe nendawo lapho esobe sikhona khona senza lo msebenzi. Kodwa-ke lo msebenzi lo ngizobe ngiwenzela khona la eMnambithi, sizobe ngiwenzela nje khona la eMnambithi. So siyacela ukuthi abantu bafike ngobuningi babo, bafike ngokuphelela kwabo, ngoba sobe siwenzela khona eMnambithi, but indawo nosuku ngizozama ukuthi